Kwasukasukela. Sanibonani emakhaya babukeli. Ntombela lo umkhulu Mabalengo umkhulu wezizwe zonke. Indumandumane yaduma kuqala yaduma ezizweni isihlahla somdlebe singahlala nyona yahlala khona ubhamu kamehlo uqhiqa mfoma lamamfumane yoyiphinda wela besuthu. Ya bafowethu ke namhlanje sizokhuluma ngomuthi ngithi ake ngilethe ulwazi kubantu ukuthi yini umuthi. Kungenzeka uzwa abantu bekhuluma ngomuthi nawe bese uyacoshela emgaqweni ukuthi bathini labantu abakhuluma ngomuthi kodwa awunalo ulwazi lokuthi umuthi yini umuthi ngoba sesinenkinga yokuthi sithola ukuthi kunabantu abathi benza umuthi kodwa bengawazi umuthi basebenzisa amagama abanye abantu sengathi benza umuthi kanti badlala ngabantu. Alright, asibuye la. Yini umuthi? Umuthi isihlahla. Lento isuka esihlahleni kuzoba into ethile futhi umuthi eqhuma phansi mhlawumbe kube isigaxa noma kube impande esuka phansi mayisihlumile ke lempande bese kuvela lelo qabunga elinegama laloyo muthi lwalolo hlobo lwaloyo muthi. Okay, sikubona kanjani ke lokhu? Ake sithi uwatela noma ake sithi umganu noma ake sithi nje umpumeleli. Uyazizwa le zihlahla engiyibizayo izihlahla ezikhulumayo kakhulukazi ezikwazi ukungena uma siya enhlahleni nezikwazi ukungena uma ke sithi nje mhlambe nananku lokubizwa kuthiwa ubhubhubhu ngolimo lwangapha ekwelapheni ngapha sithi yini indende lokho noma sithi umaguqu. Umuthi ke loyo owani na usebenza ukuthenini uyaphalaza mawuyisoka kuqala bekunamasoka ke hambe oshela emfuleni ubungeke kuye entombini ungaphalazile ngoba intombi ibona isidina kuwe. Kufanele uphalaze ukhiphe indende ngaphakathi ukuze ukwazi ukuthandeka kanjena njoba ningibona nje. Ukhipha okungaphakathi ukuze ukwazi ukuthi ulungele isimo yakuso. Sikwenza kanjani ke kube umuthi? Ukuphuma nesaka nocelemba nepiki lezi zinto ziyahambisana. Ucelemba ipiki isaka ushona esigangeni entabeni kulelizwe lakithi kunamahlathi kunezihlahla. Ushona esigangeni ugubhe okugujwa phansi uxebule okuxetshulwayo uphinde unqamule namaqabunga ngokunjalo. Usuyabuya kusuzohlukanisa lezi zihlahla ngoba phakathi kwalezi zihlahla khona izihlahla ezingadliwa. Lezi zihlahla ezingadliwa senzani ngazo na? Sithi mase sizihlanganisile bese siyaxoba sigande siqobe ngocelemba siqhule njengoba nje la ngaphandle kuqhulwa sihlanganisane sihluse ukuthi lokhu kuqala kube ixolo kube iqabunga sigande kube into ehlangene njengesitambu siphinde sigande sikusefe sekuhlangene kube umuthi. Usukwazi ukuthi lento uyikhothe mangabe iyadliwa uyayikhotha ikusize mangabe uneyinkinga ezithile emzimbeni unezibhobo unani sesikhiphe in lapho insizi siyikhiphe kanjani na? Sithathelo yamuthi besikade siwusebenzisa umanzi sawuqoba sawomisa sawuthatha sawuqhula sawusefa sathatha amasefa sawashisa sesiwashisile lamasefa sesiyaganda sesihlanganisa ini amathambo alolo hlobo lwezilwane kwazise nasezibhedlela nasemakliniki uthola ukuthi kunezinto ezithile ezihlanganiswayo sekukhandwe umuthi ususuka kuzo lezi zihlahla esikhuluma ngazo. So ke nakanjalo umuthi kuze kuphume umuthi usuka entweni enjalo ngokunjalo noma sesiya enhlahleni
ihlahla ke zenhlahla ziyabhekwa futhi ke ziyabalwa ukuthi izona ziphi ihlahla zenhlahla. Qala bewuhlanganisa imithi bemithathu kuphuma umuthi osiza abantu. Namhlanje sesikwazi ukuthi sihlanganisa imithi mhlambe u90 umuze umuntu ebala imithi u90. Akusesiwona kumuthi lowo. Sekuyibutho ngoba suke sesizofaka namathambo. Uma sekungaphezulu kwa10 bantabami akusesiwona umuthi, sekuyibutho. Lapho ngineqiniso lokuthi isangoma asisalungi ngoba siyingane makiwa lapho asiwazi amabutho. Umuntu oyisangoma wazi imithi yedlozi athunywa yidlozi ukuthi hambe endaweni ethize uyokho usibanibani ubuye uwenze kanje usebenzisela abantu bakwazi ukuphila. So ke uma sekungaphezulu kwa10 kuyale sesikhanda ibutho ke ilento ke sithi siphoqa ngayo ukuthi sivule inhlanhla ngoba kuyenzeka ube umuntu ungabi nalo idlozi noma idlozi balithatha baliphendula. Sesiphoqa ngomuthi ukuthi manje inhlanhla kuwena siyikhanda kanjani, siyikhanda sivule ngebutho kodwa sigeze phela kuqala ngoba khona imithi yokugeza okuyiyona okufanele ukuthi ayisuse lobunyama wena ohamba nabo. So lobunyama wena ohamba nabo sibususa ngani na ngezihlahla zokugeza bese kushiyana ukuthi ugezwa kanjani. Sengize ngiyidabukele izinkukhu ngoba oza kwethu sebazi ukuthi nje mawugeza kufuna ugeze ngenkukhu awazi yayona ekubani leyo nkukhu. Ake sazi umuthi uwodwa ukuthi umuthi uyamgeza umuntu agezeke abe muhle athole umsebenzi. Angisayazi le mithi okuthiwa kumuntu linda 3 months, linda 7 months, linda how many months. Uma siganda umuthi ngena emthini mangufake ngale e-steam room uphuma e-steam room ubuye sewubuya nezimpendulo ukuthi sengibona kwenzeka ukuthi ngibona kwenzeka ukuthi. Uma kungenzeki okusho ukuthi mina mgandi noma mgayi womuthi kufanele ngibheke ukuthi yini eshodayo kulomuthi ebengugaya okwenze wena wangakusiza. Uma kuukuthi wena umuntu osizwayo awusizakalanga kodwa abanye bayasizakala, asibhekeke ngeinhlolo emakhosini ukuthi yini eyenza ukuthi ungasizakali bese sifuna umuthi ozobhekana nalento eyenza ukuthi ungasizakali. Sikhuluma ngomuthi namhlanje abantu abami oniphilisayo senzele ukuthi ubani nobani aka understand ukuthi yini umuthi ngoba abanye sebeyawuphika bathi umuthi awukho beqamba amanga. Umuntu nomuntu la uphila ngomuthi. Siyithimba leKwasukasukela sivakashela endaweni yaseMelmoth eDubeni. Sakhuluma nomphakathi wakhona wasixoxela abanzi ngokuthi umkhulu usewusize kanjani. Lona ke okhulumayo induna yendawo ebizwa ngoDominic Fanizulu oyinduna endaweni yaseNtombela ngaphansi kwenkosi ST Zulu. Isigodi ke ngikusona kusedubeni uMabalengwe umakhelana wami osesize abantu abaningi endaweni nami nje kukhona lapho esengisize khona njengosuku nje lwanamhlanje ubemukelisa ama-food parcela emphakathini walapha edubeni omama ababalelwa eshumini ngemali yakhe. Sanibonani. Sanibonani sibingelela bonke abantu abasemakhaya. Sanibonani. Ya no bafowethu hayi akonakalanga ngiyaxolisa nje ukuthi into zesikhashanyana ukungahlali ndawonye ngixakwa kuba busy ngomsebenzi enguthunyiwe la emhlabeni ukuthi ngisiza abantu ngaphandle kwawo angikho ndawo ingakho ngikhumbula nini. So ukubona nina ngikhumbula umama ongizalayo. So engifisa nikwazi ukuthi
ngihlele esihlalweni sikamama ozala mina since beninaye kule ndawo yabomama. Bengingadume izweni, ngidume umhlaba wonke, kodwa kuyize ukuzwa ukuthi khona la ngifaka isandla lapha nalapha ya, kodwa emphakathini engiqhamuka kuwo ngingenzi lutho. Kube phinde futhi kube zingane ezifundayo zendawo, insizwa nezintombi ezifunda isecurity, abantwana ababalelwa eshumini, kuphinde kube abanye ababalelwa ngaphezulu kweshumi, esibaxhasileke nathi njengabazali ukuthi bayofunda. Sanibona, igama lami nguNqobile eMelmothi eDubeni. Mina negroup yami le mlana sifunda isecurity senziswa umkhulu Mabalengwe mahala ha. Usizile kuba khona kwakhe empilweni yethu, siyabona konke kuyashintsha kancane kancane nje, awucabangi nje ithuba lizivelele. Noma ubani uyalifisa nje ukusuka ekhaya uhambe ngeenyawo, awugibeli, awukhokhi lutho, uyofunda nje mahala. Siyabonga kuba khona kwakhe empilweni yethu, kwenza umkhulu umehluko. Siyabonga kumkhulu Mabalengwe. Le ndoda enguMabalengwe ilusizo kakhulu lapha emphakathini, useyiphakamisile indawo yalapha eDubeni. Ngikhuluma nje kulonyaka kade kunabaculi ebebefikile belapha egroundini, wakuchase yena njalo ngemali yakhe, waphinda wasiza futhi abaculi abasafufusa, abakhuphula ababeka ezingeni lomhlaba, njengomfana nje owawalanga obizwa ngoQuality ongumakhelwane khona la. Le ndoda seyisize kakhulu lapha endaweni, uyiphakamisile indawo yakithi eDubeni. Njoba ngisho ngithi umakhelana wami kade ngithumile nje insukwini ngiyomkhongela abakoti ababili, ngiphume ngabheka le kwamaphumulo, kwakuyisonto ngedlula ngawo khonga futhi kumsombuluko eJolvet, walobola. Ngizobuyela ke kuba ngiyoqedela ukuyolobola, njoba ngihambe lezi ndawo zombili uzoganwa nje lensizwa imisela ukuthi iwakhe lomzi. Lensizwa ke ebizwa ngoMabalengwe uzalwa nguMachiliza uma wakhe, ngeshwa-ke ukuthi abazali sebabhubha noBheki uyise kwakuthiwa uChakide egijima ngogodo, ebese kuzothi umkhulu wakhe uthiwa Ntombela, kanti ukhokho wakhe lo uthiwa Ntombela, kanti umkhulu wakhe uJona ozala uBheki uyise wakhe. Lensizwa ilusizo kakhulu, uyabathanda abantu, uyabelapha. Kusuka ngisho abasuka eKhongo, kusuke ngisho abasuka eZimbabwe nabaseswazini sike sibabone. Ukhona nje insizwa futhi ezisuka eGauteng kade sinazo nje izolo ezizokwelashwa. Cha, umuntu uphuma ephila mayese wafika wangena kuleli khala kwaNtombela. Sanibonani emakhaya babukeli. uNtombela lo umkhulu Mabalengwe, umkhulu wezizwe zonke, indumandumane yaduma kuqala yaduma ezizweni, isihlahla somdlebe singahlala nyona yahlala khona ubhamu ngamehlo ugqirha mfoma la mamfomane ngiyoyiphinda wela besuthu. Ya bafowethu ke namhlanje sizokhuluma ngomuthi. Ngithi ake ngilethe ulwazi kubantu ukuthi yini umuthi. Kungenzeka uzwa abantu bekhuluma ngomuthi nawe bese uyacoshela emgaqweni ukuthi bathini labantu abakhuluma ngomuthi, kodwa awunalo ulwazi lokuthi umuthi yini umuthi, ngoba sesinenkinga yokuthi sithola ukuthi kunabantu abathi benza umuthi kodwa bengawazi umuthi, basebenzisa amagama abanye abantu sengathi benza umuthi kanti badlala ngabantu. Alright, asibuye la. Yini umuthi? Umuthi isihlahla, lento isuka esihlahleni kuzoba into ethile futhi umuthi
eqhuma phansi mhlawumbe kube isigaxa noma kube impande esuka phansi mayisihlumile ke lempande bese kuvela lelo qabunga elinegama laloyo muthi lwalolo hlobo lwaloyo muthi. Okay, sikubona kanjani ke lokhu? Ake sithi uwatela noma ake sithi umganu noma ake sithi nje umpumeleli. Uyazizwa le zihlahla engiyibizayo izihlahla ezikhulumayo kakhulukazi ezikwazi ukungena uma siya enhlahleni nezikwazi ukungena uma ke sithi nje mhlambe nananku lokubizwa kuthiwa ubhubhubhu ngolimo lwangapha ekwelapheni ngapha sithi yini indende lokho noma sithi umaguqu. Umuthi ke loyo owani na usebenza ukuthenini uyaphalaza mawuyisoka kuqala bekunamasoka ke hambe oshela emfuleni ubungeke uye entombini ungaphalazile ngoba intombi ibona isidina kuwe. Kufanele uphalaze ukhiphe indende ngaphakathi ukuze ukwazi ukuthandeka kanjena njoba ningibona nje. Ukhiphe okungaphakathi ukuze ukwazi ukuthi ulungele isimo yakuso. Sikwenza kanjani ke kube umuthi? Ukuphuma nesaka nocelemba nepiki lezi zinto ziyahambisana. Ucelemba, ipiki, isaka. Ushona esigangeni entabeni kulelizwe lakithi kunamahlathi kunezihlahla. Ushona esigangeni ugubhe okugujwa phansi uxebule okuxetshulwayo uphinde unqamule namaqabunga ngokunjalo. Usuyabuya kusuzohlukanisa lezi zihlahla ngoba phakathi kwalezi zihlahla khona izihlahla ezingadliwa. Lezi zihlahla ezingadliwa senzani ngazo na? Sithi mase sizihlanganisile bese siyaxoba sigande siqobe ngocelemba siqhule njengoba nje la ngaphandle kuqhulwa sihlanganisane sihluse ukuthi lokhu kuqala kube yixolo kube yiqabunga sigande kube into ehlangene njengesitambu siphinde sigande sikusefe sekuhlangene kube umuthi. Usukwazi ukuthi lento uyikhothe mangabe iyadliwa uyayikhotha ikusize mangabe uneyinkinga ezithile emzimbeni unezibhobo unani sesikhiphe in lapho insizi. Siyikhiphe kanjani na? Sithathelo yamuthi besikade siwusebenzisa umanzi sawuqoba sawomisa sawuthatha sawuqhula sawusefa sathatha amasefa sawashisa. Sesiwashisile lamasefa sesiyaganda sesihlanganisa ini amathambo alolo hlobo lwezilwane. Kwazise nasezibhedlela nasemakliniki uthola ukuthi kunezinto ezithile ezihlanganiswayo sekukhandwe umuthi ususuka kuzo lezi zihlahla esikhuluma ngazo. So ke nakanjalo umuthi kuze kuphume umuthi usuka entweni enjalo ngokunjalo noma sesiya enhlahleni. Izihlahla ke zenhlahla ziyabhekwa futhi ke ziyabalwa ukuthi izona ziphi izihlahla zenhlahla. Qala bewuhlanganisa imithi bemithathu kuphuma umuthi osiza abantu. Namhlanje sesikwazi ukuthi sihlanganisa imithi mhlambe u90 umuzi umuntu ebala imithi u90 akusesiwona kumuthi lowo sekuyibutho ngoba sisuke sesizofaka namathambo. Uma sekungaphezulu kwa10 bantu bami akusesiwona umuthi sekuyibutho. Lapho ngineqiniso lokuthi isangoma asisalungi ngoba siyingane makiwa lapho asiwazi amabutho. Umuntu oyisangoma, umuntu oyisangoma wazi imithi yedlozi athunywa yidlozi ukuthi hambe endaweni ethize uyokho usibanibani ubuye uwenze kanje usebenzisela abantu bakwazi ukuphila. So ke uma sekungaphezulu kwa10 kuyale sesikhanda ibutho ke ilento ke sithi siphoqa ngayo ukuthi sivula inhlanhla ngoba kuyenzeka ube umuntu ungabi nalo idlozi noma idlozi balithatha baliphendula. Sesiphoqa ngomuthi ukuthi manje inhlanhla kuwena siyikhanda kanjani? Siyikhanda sivule ngebutho kodwa sigeze phela kuqala ngoba khona imithi yokugeza
okuyiyona okufanele ukuthi ayisuse lobunyama wena ohamba nabo. So lobunyama wena ohamba nabo sibususa ngani na? Ngezihlahla zokugeza bese kushiyana ukuthi ugezwa kanjani. Sengize ngiyidabukele izinkukhu ngoba oza kwethu sebazi ukuthi nje mawugeza kufuna ugeze ngenkukhu, awazi yayona ekubani leyo nkukhu. Ake sazi umuthi uwodwa ukuthi umuthi uyamgeza umuntu agezeke abe muhle athole umsebenzi. Angisayazi le mithi okuthiwa kumuntu linda 3 months, linda 7 months, linda how many months. Uma siganda umuthi ngena emthini mangufake ngale e-steam room, uphuma e-steam room ubuye sewubuya nezimpendulo ukuthi sengibona kwenzeka ukuthi ngibona kwenzeka ukuthi. Uma kungenzeki okusho ukuthi mina mgandi noma mgayi womuthi kufanele ngibheke ukuthi yini eshodayo kulo muthi ebengugaya okwenze wena wangakusiza. Uma kuwukuthi wena muntu osizwayo awusizakalanga kodwa abanye bayasizakala, asibhekeke ngeinhlolo emakhosini ukuthi yini eyenza ukuthi ungasizakali, bese sifuna umuthi ozobhekana nalento eyenza ukuthi ungasizakali. Sikhuluma ngomuthi namhlanje abantu abami oniphilisayo, senzela ukuthi ubani nobani aka-understand ukuthi yini umuthi, ngoba abanye sebeyawuphika bathi umuthi awukho beqamba amanga. Umuntu nomuntu la uphila ngomuthi.